bandla lenkosi masikhuphe isithandazo. Amen. Iyayikhetha inkosi enhle yamaNazaretha unyazi lwethu. Bangcwele inkonzo inikeze umuntu omncane noyingane. Ngixolela ubaba uma ngibanyathele kabi kodwa sithi asikhumbuzane ngalolu hambo esibuthene ngalo namhlanje ukuba lolu hambo ludala njengoba luludala nje sasizwa sithi noma betho baba awugijinywa ngalo asazi bethina noma sigijimele ngalo okokuqala ngicela sifune kulezi ingubo esifakile lezi uyifake nje wayinikwa nezulwini na. Amen. Umuntu ngomuntu abuke ingubo yakhe ayigqokile. Amen. Noma ubona ukuthi kufanele ngiyigqoke nje. Kungelunga ukuba siye kumnikazi wengubo ephele ezulwini kusukela kulezi insuku sokuza umuntu ngomuntu ukuthi inkosi lengubo engiyigqokile yiyo yini noma ngayinikwa uwe noma angabe sasho eqedela wena ngoba lengubo umuntu ngomuntu oyigqokile abaningi abayigqokile abakafiki lapho kuyiwa khona kwasendleleni kuyabuza ukuba lengubo uyigqoke nje wayinikwa ubani na. Abanye khishwa inkomo ngahlanu bezocelela into ethelelo kumnikazi wengubo uthi into ethelelo ayikabi khona. Umuntu ke akafune ngitsheni yakhe awusizi ugqoka ingubo nginikwa umngani wami ngayinikwa ngawushaya ngibonga ngoba wabona manje inkonzo leyo esabathu ugcina ungasazi isimo ukuthi ingena nini. Ngenye imini engisakhumbulayo sinobaba kuhle ngoba ngisambona umfundisi uGcwense lalithanda ukuna izulu imoto ijika ngothongathi ziyoqhamuka zithi ngasemantobela uma siqhamuka ngale lamemeza isu kwathiwa bonke abantu abehla kulamabhasi abakhuphuke la sakhuphuka ngale kwentaba kanti sesokhishwe ezulwini kodwa izulu lithe yazikhuphuke la sika inkonzo iphethe inkosi yamazulu nomhlaba ithi inkosi hey nina bafana le ntaba le akuyona oyihla ogitshelwa kuyo noma ikanjani kungenwa ngesango kule ntaba yathi bonke abangangenanga ngaleli yasango ababhaliwe ukuthi bafikile lapha entabeni ungene ngaphi usala ungene ngaphi
umuntu kabheke lapho engene ngakhona kithi ekhaya uShembe ukuzangene phakathi komusi wabonwa imbongolo eyayiboshiwe yambona ukuthi lo uvele ezulwini. Amen. Kodwa imbona iboshezweni lakithi kodwa yona yahamba yaze ufika emzini wasekuphakameni yathi Nkosi mina amasonto amabili ngaboshwa angikudlu utshani futhi namanzi angiwaphuzi lapho engiboshwe khona futhi angikwazi nokulala phansi lokhu ngema ngaleli langa ngaboshwa ngalo. Ithi-ke inkosi mase kuzonikela wena nkosikazi konje ngokomlungana angisalwa intombi kaZombane uyavuma uthi inkosi. Ithi-ke inkosi imbongolo yami isaphila na uthi lo mama enkosi imbongolo iyaphila. Uthi yaze yabuza kathathu ibuza ukuthi iyaphila imbongolo yami na. Ithi le nkosikazi iyaphila ithi ngiyakuphikisa kade lapha ithi boshiya ayibudla utshani futhi namanzi ayiwaphuzi ubani owayibopha na. Wabona uma ubuzwa into engaphambi kwasemtuba ula kusemini. Ithi inkosi uma sekufika ubaba ethi namhlanje wena ngukamba igama ngoba umfana wakho ubophe imbongolo yami wena ke igama lakho sekuzoba uMashaya imbongolo. Ayibonkosi dabukela umkethu kukhulunywa ngesingisi lapha kithi abayibiza imbongolo njenge donkey. Ngenye imini umama ongisalayo ngesikhathi ezolindela thina yakhohlwa inkosikazi yandlala isicephu njengoba sizendlalile nje. Ubonile lapho undlale khona ukuthi khona ilwane ehamba la. Cha ngisho kuwe. Kodwa eceshini ubonile ukhona ilwane. Kwaba khona intuthwane njengoba isicephu sindlele nje kwabhaleka umgodi. Zahamba zaya enkosini zathi Nkosi. Kodwa inkosi kabe esibhalele ukuthi sise kuwe. Ibhale emnyango lapho ephuma khona. Ithi inkosi yamaNazaretha inkosikazi leyo ezocela abantwana sebefikile abanikazi bathi uvale emnyango endlini yabo. Kodwa yabheka zilapha phansi kwesicephu. Iyagcina siyivuma inkosikazi yathi yini. Lasezulwini wabona ke ukuzithola abantwana wena uzohamba uyothenga ushukela uzowuthela enkomishini bese ubuya nawo uzowuthela lapha ilaba abantu abavalele abazokunikeza intethelelo yokuba uthola abantwana. Yahamba yashona kwaMsikatyana bayasazi isitolo lesingalo kwaMsikatyana. Amen. Yawuthenga ushukela yabuya nawo yawuthela lapha. Ithi-ke inkosi yamaNazaretha wena nkosikazi senguqamba igama unonkomishi. Ayibonkosi kushawe isingisi kithi lekhaphi. Ongilize